I don't think most yama-fans Orlando Pirates understand le move le yenziwe i-Orlando Pirates. Ngokomthetho akusiyona Orlando Pirates emvumile ukuthi ahambe umthetho. Because umthetho is a good defender. Asibe nje nevari bafethu, umthetho is a good defender. And ububona mengenile ku-Orlando Pirates ubewenza umsebenzi kumele wenziwe, yabo, wenziwe i-defender. Inkinga nje wangishilo ku-Orlando Pirates kugcwele equality kakhulu. Kugcwele equality kakhulu kuma-defender. Yes, asinaso squad depth. But kugcwele equality. Kunabadlali ongezukwazi ukubahlalisa ebhenjini because uyabona right now sinosibisi, sinabo Sisane, sinabo ndawo ya recover right now, sinabo Mayela, sinabo uXoki uzobuya nje ngekudala, yabo. Awukwazi ukuhlalisa lawo badlali ebhenjini. And umdlalo njengomthethwa good enjalo uyayidinga i-game time, yabo. So i-game time kumele umnike umdlalo kanje i-game time, yabo. So ama-rumors beseculate kuthiwa umthetho uyena obephusha ukuthi Orlando Pirates ngcono ahambe because i-game time akayitholi, yabo. Uyena obefuna kahle ukuyothola i-game time kumanye ama-teams. Right now umthetho una 27 years. 27 years ukwi-prime yakhe, yabo. As a defender masukule minyaka le usuke ushisa impela and maningi ama-team asengawajoyina right now nje bezophuma ku-Orlando Pirates, yabo. Ama-team amakhulu asengafika kuyena ngqongqoze acele ukumsayina because right now, yabo, kade ngempela ukuthi adlale. And for me mina bengamsebenzisa umthetho eAfrica, yabo. Kuba iPirates ihlalile naye phansi ya negotiate i-contract entsha. I-contract entsha uthi okay umthetho so wenza inguquko la nala because this season solwa kakhulu kule season le. So siyawadinga amadlala abaningi. Sina abadlala things nabadlala ba 30 if I'm not mistaken, 30 plus, but inkinga ila sinabadlala abaningi but equality yalo badlala ayikho that much. Ilento seyeshiyo uShabzini kulama video sekawashaya ukuthi sinabo abadlali ku-Orlando Pirates inkinga asina equality, yabo. Nje kuzohamba umthetho oyiquality kuthina kuzosala vele abadlali ongewuzusho ukuthi mhlambe bayi-quality, yabo. Angisho ukuthi uMayela bengimela ahambe but bengizo-understanda kube mhlambe ikhamba uMayela, bekuzo-understandeka bafethu sibe nje nevari lapho singaloku shona le nale bekuzo-understandeka kube khamba uMayela kade agcina ukuthi athole i-game time kahle ku-Orlando Pirates, aqala nje i-game, yabo. uMayela mfethu since abe ucaptain ku-Orlando Pirates akasadlalisi kwalo Mayela esimaziyo, yabo. Angazi noma mhlawumbe ama-injury amenza angadlali kakhulu noma yini but imove kamthetho angiyi-understanda mina. Uyena umdlali kahle obefuna i-game time. It's a pity kube ngayitholi ku-Orlando Pirates njengoba ngisho nje, yabo. And there were fans who were saying mhlambe kumele ucoach amphushe ayodlala ese-CDM, and it's understandable musu icabanga kanjalo, yabo. Mhlambe i-Orlando Pirates engakubonanga lokho isikhathi kudiscusswa indlela zakho zokuthi mhlambe ahlale kwi-club, yabo. But angazi bafethu nina nizwa kanjani, yabo. Mina ngiyithanda ngempela le move le ukuthi Orlando Pirates ivele imdedele nje. Mhlambe benga-understand ukuthi aye kwi-loan, yabo. Aye kwi-loan abuye futhi aye ku-short loan njengalo mjida lo Otladisa because we saw Otladisa uye ku-short loan kwiSkokwini United, which is understandable. But ukuthi ahambe on a permanent transfer ayi kabi bafethu angizwa kahle. But ke akukho esingakwenza bafethu. Ibhola liyaginqika, izinto ziyenzeka, yabo. Kusasa sidlala ne-Stade Abidjan, so we must focus on that game because on that game kuzobe kunzima nakhona. And on another news, I don't think uTito Maswanganyi uhambile ne-team. I saw his story namhlanje, uposte namhlanje kuseni kwi-story sakhe ngathi ade semotweni nje, yabo, la eSouth Africa. So I don't think umdlalo uhambile uTito, ngengazi mhlawumbe beyiposte ngale. But ke bafethu ke ngangitshela ama-comments nizizwa kanjani ngale ndaba yamthetho bafethu. Uma ufuna more ama-videos aqhamuka kuVane Sports ungangithola ka-YouTube nguVane Sports, ufike usubscribe, ikhona i-link kwi-bio yami. Yatholakala funda nga-Facebook nguVane Sports, naka-Instagram nguVane Sports. Most videos la ka-TikTok bayawakhipha, yabo, mengiwaposta. So modinga more videos, more updates ungangithola ka-YouTube, yabo. Ngiyaposta nakhona. Ngiyabonga ngoxhaso ninginalo bafethu. But angikho happy, yabo, angikho happy ngempela. Ngathi angayithola umjidi team right, yabo.